Baseyithendeni. Hayi, ngiyakuzwa mfana wami. Lokho okushoyo chaza ukuthi kumele sibe sigadle kuqala thina bengasilindeli. Kazi sowenzeni siphelele mfana wami. Sengithola ama-call aphuthumayo nje mfowethu. Kazi wenzeni? Ngonile la. Labantu ababulala intombi yaMombane basekhona. Angazi ukuthi ngayiphinda kanjani kuwena mfowethu. Ukuthi uyabona la. Mina. Ufana nomfowethu. Usekhaya uma ngabe ukhuluma naye. So manje angazi ukuthi ngakuchazela kanjani. Emadoda. Ungathi usabule. Kodwa gijima. Cabanga ukuthi umqondo wakho uphetheke. Akusimjahele, sibambe, sambele, sambele. Hello mntwana, I hope usamkhumbula ulova. Sesebancane sidlala umaqashelana. Noma ngiza kini ofilithi umkhwenyana. Angithatha ubheka umntana uyablasha blasha. Kodwa unenkani futhi ungiphokela ngolaka. Mangikunyashela uthi sula mafinyila. Hey lova. Mpilo kaLova. Oh, no. Bayakhuluma, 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 ngiwalalela. Hey, Mathambo. Hamba kahle. Hayi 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 Mathambo, asiyiboni inkinga mfowethu masawufaka siwukhipha lo mphefumulo. Khona mfowethu nathi usithola sinomfowethu la usamkelo sikwenye ingxoxo la. E-serious la mfowethu uyabo. Hey, kwenye ngithi angike nginiphazamise yabo. Ngifuna ukubuza ngalo wamuntu esamshiya lapha. Sekhona isidingo sokuthi siqhubeke naleya nto esasiyenza noma angike nibuze nje. Yebo Marazo. Oya bonke le. Hey mfana omncane. Awusho ke mfana omncane, singakusiza nje njengoba ufika nawe la kuthina. Singakusiza. Hayi wena ankele. Ukuthi nje into engilethe la kuzobuza ukuthi anikamboni nisiphelele namhlanje. Hayi mfana hayi. Usiphelele. Asikakamboni soloko konje kusile mfowethu asikakamboni usiphelele. Nawe nje asiphazamisa sikwenye ingxoxo nje la. Oqala mfowethu lo usiphelele umfuna mfowethu ushonelwe intombi yakhe uMbali. Uyabo. Manje ke nokumfuna kwakho angicabanga ukuthi uzomthola mfowethu ngoba la ikhona une stress. Hayibo, uMbali. Hayibo. Obani ababulali bambali? Sorry wena uncle kubuza kabi kodwa nje ukuthi ngiphatha kabi lento ukuthi uMbali seshonile. Hayi mfowethu nathi mfowethu asinaso isiqiniseko kodwa into asitshele yona lo mfana lona usiphelele usitshelile ukuthi abantu abasolayo yilabafana laba obani laba abathathu usicathulo uyenjisi nalo mfana lo quze uyabo. Ya mfowethu iyona nto asitshele yona le mfowethu ukuthi yilaba abasolwa uyabo. Hayi wena ankele ngaphandle kokudelela. Usiphelele umngane wami omkhulu. Ngathanda nje ukumsiza kulabantu laba bambulale intombi yakhe. And labantu mina ngiyabazi, angibesabi. Kodwa nje bengingathanda ukuthi ungisize ngento eyodwa ukuthi ungiboleke insimbi. Hayi mfana wami. Ngiyakuzwa. Samukelo mfowethu, amkhiphele izulu lezandla. Livele lidume limthathe lo mfana. Umnike mfowethu alidumise emefuna ukulidumisa noma lingamthatha singeni ndawo thina. Mnike njani? Hayi, angibonge Ngwenya. Lento enginike yona iyangithokozisa kakhulu and ngiyathemba ngizoyimela ngoba uma ngiyisusile ngiyayiqeda. Ya. Awukuye ke mfana hayi ke kulungile. Hey Mathambo, usabuza mfowethu ngalento yalomfana. Uyabona Samukelo mfowethu akumphelezele lo mbhemu lona. Nike niye lapha. Nibuye naye lo mfana ephila, nimzise la. Sike sithi ukumkhuluma naye kancane, uyabo. Ake niyeke madoda. Ya. Senifike nayo le nja le. Ngiyabona mfana hayi uzoyiboleka nejini neskipa lesi sengithi ijezi iskipa. Uzoyiboleka naso lo mfana lo. Yabona mfowethu ke kunento ekumele siyixazulule sisonke la. Uyabo. WeNgwenya, nangu Samkelo akazikhulumele atshela ukuthi wathunjwa ubani, ulungixhaphaza ngisona inja yakho mina. Oh. Urude wena. Eh? Ngikhuluma nawe kahle mfana wami. Ngikhuluma nawe kahle. Eh? Urude mshanami. Urude Thabiso. Eh? WeNgwenya, enza noma yini. Face to face, man to man manje la. Khathele wena, enza noma yini manje. Enza noma yini. Oh. Thabiso mfana wami. Unginika igunya lokuthi ngikusayize mfana wami. Eh? Unginika igunya. Eh? Uyayazi ingwenya wena. Eh? Eh? Yabona ushethu. Uyayazi ingwenya. Eh? Uqhabathi wena mane. Dosa dona. Goba man, goba. Goba, shona phansi, shona phansi. Shona phansi wena, shona phansi. Aha, sadlala sadlala lo mfana. Ngizalwa namavaka. Shona phansi wena man, eh? Yazi le nja le niyagoloza. Eh? Anginuka amabullet. Angizalwa namavaka mina. Hasta. La visto baba. Abake babonana. Babuya babonane. Sohlangana kwelizayo Ngwenya. Ngave ngaqeda ngalento le ningangitshelanga. Eh. Mfana. Ngokwephi sonke lesikhathi kanje? Eh? Uyazi kufikile omnye umngani wakho la. Uthe uyamazi umbali yena, uyabo. Kodwa uthe nasimboleka insimbi, samnika ke nathi insimbi. Usahambile nje manje angazi nokuthi uyephi yena, uyabo. Ah, lo mfana omshoyo kanjani? Ngithe uyangazi vele. Ya. And manje uyakoyenjisa yena la yakhona. Ya uyakoyenjisa uthathile isibhamu kumina. Yazi lo mfana basenkingeni kanjani ma i lo mfana. Ngwenya yakulunga lo mfana mbadla wathi ngimbheke lo mfana ngeke. Madoda, ngeke kulunge lo mfana hambe yedwa niyabo. Lo mfana lo usiphelele niyazi abafowethu. Nina thathani le nja le niyigqibe bafana bami. Niyembele. Ngifuna ukubuya la sengasekho le nja. Niyezwa madoda? Ya. Akube njalo kwamadoda, akube njalo. Ngiyabuya manje. Sihambe. Bengafuna ukubona umama ekhala no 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 Hlupheka unamahloni nya Hey hlupheka. Cathula bokuphi sonke lesikhathi yana? Mfethu kunezinto ebencane nje bengisayilungisa lapha kodwa ungawari sengila manje. Okay mfana. Eh. Mfethu sebeyisayizile le ndoda. Iyona. Khuluma. Khuluma. Khuluma mfana ungafi ungafi. Khuluma. Khuluma, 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 khuluma. Siphelele. Siphelele. Cela ngikwazi mngani wami. Kufonele bonke labantu abangazi lento. Ngifuna ukuhlangana nabo lapha. Baye kwaSatane. Ngicela ungisize mfana wami ungibhezele kula bafana. Babulalwe. Ngenzele revenge. Uyohlela umngani wami mfana kithi. Mfethu. Ngiyabonga. Ungahambi mfethu. Ngiyabonga ukungisiza wena girl. Qina mfethu, qina mfethu. Ngenzele lokho. Qina mfethu. One man phansi. Hasta la vista baba.